Hawu, Dlamini, uzimisele ngokuba yibhedi usuzofaka nembala yawo. Utheni wena? Hawu, ngiyazidlalela mkwerekwere waka. Hawu. Dlamini, ngithi ngikhuluma isipedi nje nami. Ufaka. Yebo umshayeli uBhathi Dlamini, basi leyo yokugquma umshaya ikwenze wabuke kuweak. No, buka Dlamini. Yabo, ngathi uyithabi. Itheli thabi yini? Ithabi. La ithabi Dlams. Damn it. Ngamele kuvezele. Iwarning yokugcina lemahewa. Waphinda wangidwela ngiyaqinisile.